Lana njengamanje njengoba ubona ngihlanganisa ngididiyele kanje la sibunge lesi into ukuthi impela mangabe kuthiwa uyadayisa impela kuthiwa nje uzoshisa phambi komnyango la udayisa khona bayangena ngempela abantu la udidiyelwe le ngeke ngikwazi nami nokubalela izinto engididiyele la kukhona yonke into la edonsayo ikhona siyabona nje la ngisho amafutha enkosazane mabuya wabona nje yiwo lawa inkosazane iqobolayo edonsayo ngempela hhayi indaba yokudlala kuphinde futhi eyendoda enye nansi enye futhi yenkosikazi siyahlanganisa la sakha isibunge inkunzi malanga isibunge uma wena kuwukuthi uyabhizinisa udinga abantu bangene esigodlweni sakho noma mhlasimbe ebhizinisini lakho yabona ngicucuza manje iy'nyosi la njengoba ngihlanganisa lezi zinyosi inyosi uyazi nawe ukuthi phela into ebunganyelwayo ekusuke kubalulekile ukuthi zibe khona entweni yakho osuke uyenze njenganesibunge kodwa ungakhohlwa inkosazane yamanzi ngoba phela iyona edonsa kakhulu kuningi okudonsayo kula ngeke ngikusho konke ngoba phela ngifuna ukukufundisa nami ngaya koyithwasela ngedwa angithwaselanga ukuthi nginifundise kuyanikwa nje amazwiyela amancane ukuthi inkosazane iyangena kulesi sibunge inkosazane shiya lokhu okudayisa esilungwini okubovu kuthiwa inkosazane isho inkosazane yangempela mina yasolwandle inkosazane yasolwandle ungitshela ukuthi wakwayibona nwena inkosazane kanje nanti ibhodlela phambi kwakho yabona sihlanganisa ney'nyosi into ey'donsayo zibunganyele ngempela yabona nje ngifuna nibone njengoba bengisihlanganisa angikaqedi futhi ukusihlanganisa ngisazostidiyela ngempela ungathi ubona ihile ugogo ehlanganisa kanti awubonanga ezinye izinto engiyihlanganisile la kodwa njengamanje njengoba ngisihlanganisa ngenzela wena odayisayo ngenzela wena onesigodlo ofuna ukubiza abantu esigodlweni sakho ufuna abantu bangene kodwa udinga isibungo sangempela yiso lesi hayi uboshelwe la ngempela akudlaliwe kuboshelwe siphinde futhi si-ede nalaba ungathi ubone engathi ubona amandiya engathi ayashisa lapho esuke edayisela khona yabona la sifaka khona la siya-eda ngoba senzela ukuthi la into ezoshaya la kube isimangaliso uyabona la sishayela khona sithi-ke la sivuthulela khona sithi-ke la yabona senzela ukuthi uma usushisa yonke into edonsayo kuwena ihlangane la lesibunge lesi uzongibuza wena ungifonele ungibuze ukuthi malini uphinde ungitshele uma ususitholile ukuthi uma usisebenzisa yini oyibonile ngoba hayi bandla siyadonsa sona ngifuna mina ukudlala ngawo siyadonsa niyazi nami ngeke nginisukele nje nginitshele into ngithi iyadonsa ngidlale ngane cha la siyadonsa ngempela sidonsa ngempela lesi sibunge lesi yabona la ngijonge isithaka ngenzela ukuthi sihlangane ngempela kuthule ukuthi into angizeki nawe kuthiwa usugezile wathona into yokugeza wagezeka abantu memeza kuwena umuntu akubheka kuthanda athi akuthanda umuntu ezwe na into lokhu imbizile uma ethi uyadlula kamakhelwane athoda akuyeki kamakhelwane ngoba manje wena phela hhayi unalesi sibunge sikagogo Mseleku la hhayi isibunge sikagogo Mseleku sezizibangaliso sengike ngasenza impela kakhulu futhi basithatha abantu hhayi abakhohlwa yimina sengithe ngisithaka nje phambi kwenu nibuka njengoba ngisithaka nje ngifuna ukuthi ningibone kahle uthakiwe la ngempela uthakiwe kodwa nje ngingakujabulela ukuthi uma uzosithatha lesibungu uthole nento yokugeza ugeze kuqala ugezeke kwenze ukuthi umuntu uma esefikile kwena uyangibona ngenze njani uma esefikile kwena afike eqede akuthande nawe ukuze phela athenge iy'mpahla zakho konke kuhambe kahle kukhanya uzobona la uma sengiqedile ngizosenza sibe yigaqanga wena suwolokhu uqhephula nje ushisa ubize abantu la usebenzela khona ubize abantu ebhizinisini lakho noma ngabe udayisa ngenyama noma ngabe udayisa ngemigqabhiso noma ngabe udayisa ngani kodwa nje uzobiza abantu la usebenzela khona uzobona nami ngiyanilekelela nami ngikusebenzise engikusebenzisayo ngoba ngisuke ngifuna nibone ukuthi izinto ziyasebenza funeka ukuthi phela unike amakhastoma into nawe ungayisebenzisi cha nawe uqobo ze-support hayi nizoyibona into ezokwenzekala yabona la kuyadidiyelwa uma ngabe uthi awuboni angazi ngafuna ukubona ini yabona la yakhonza impela fake yonke into la edonsayo kodwa-ke nawe ngifuna udonse ngoba ngifuna phela ukuthola into yokugeza futhi usisebenzisa nje umuntu edonsekile eza kuwena hhayi befana ukukuthanda nawe hayi bandla kuyathandeka laphana ngathi ngahlala
Manani-ke madoda amakhulu phakamani-ke manje njengoba sihlanganisa lesi sibunge lesi sifuna ukuthi uma sihamba abantu besithatha sibe sesifika senza umsebenzi wangempela njengoba ngide sokudonsa abantu ukuba bangene ey'godlweni bangene lapha bedayisela khona yonke indawo akuyona umuntu athengisayo kuyona ebize khona imali athi meyibiza imali ize ngononika. Ngithi ngithuma nina madoda amakhulu nibahambele wonke amagumbi amane omhlaba lapha benithathe khona nifike nenze izimanga nifike nisebenze ngempela niwazi umsebenzi oluhambele futhi-ke nani umuntu uma kuwukuthi senikuyena umuntu anitshele ukuthi sebenzani-ke manje madoda amakhulu sebenzani nabo mkhulu nisebenzele nabo gogo nilekelelane namakhehla kulowo muntu osuke kade ethathe lesi sibunge lesi ngoba uma sisihlanganisa lesi sibunge sisihlanganisa sinxuse ezalukwazini sinxusa kogogo sinxuse emakhehleni ukube angenelela silekelele ukuze phela lokho esikwenzayo kube sekuba impumelelo kulowo muntu angathi umuntu uma esithathile asithathathaya angibonanga lutho cha hlangana nawo wonke amathongo azobe esithathile ngaleso sikhathi ngoba uma sesithatha umuntu ngeke ngikwazi ukuthi ngithi ma ngizolokwane ngikhuluma yonke into engiyikhulumayo kodwa namhlanje njengoba nginihlanganisela ukuthi niphume nihambe niyosebenza uyasizwa sinjani ayi siyasho kumanje siyasho wafika nje wasithatha uzothi ungakasilayithi ubone iy'manga zenzeka phambi komuzi wakho ubone izimanga zenzeka ngalesi sikhathi lesi ngoba uyazibona nje izinto ey'thawela ziningi kakhulu engiy'bale zonke uyabona amalakistikhi emali efakwa la inkosazane yendoda inkosazane yomuntu wesifazane inkosazane ngempela ngisho inkosazane ethengwe ekhemesti ebovu ngebhodlela layo uma ngikhuluma la ngikhuluma into nawe uzothi uma ukhuluma into yenzeke ngifuna nijabule imisebenzi yenu ihambe kahle kuba yikona ukuthi uyena umuntu uphela-ke onenkinga yakhe kodwa nje nina manithola lesi sibunge kwaleyo nkinga izova niqaqeke ideduwe nje kwena ngoba ngizokunika nento yokugquma futhi uma ususithatha lesi sibunge ukuze phela nawe uthandeke egazini lakho ube umuntu beklini sikhuluma nani-ke mathongo sikhuluma nani nagogo sikhuluma nani-ke manje ngiyakubongela kantombi entana ngibongela nina bogogo ngibongela nina bokhulu ngithi phakamani-ke manje phakame nihambe bonke abazothatha lesi sibunge sibe sesiyasebenzela amen. Amen.